Bafana, ngithe nje uma ngifika ngathi. Awu, we, we, we. Awusho wenzaphi? Angibange ngisabuza, ngibhekise nje. Awu, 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 awu. Laphana nje phela enkwareni. Enkwareni. Oh, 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 madoda, eish, yazi. Khumbula ze linye iphupho kanjani la? Kade ngiliphupha izolo. Ah, suqalile Cela ngitshela la. Ah, suqalile nalama ngakho wena. Suqalile nalama ngakho. Awusixoxeleke le ndaba siyesizwe. Helele. Abaphuphe enyoko. Kahleni, kahleni. Uma. Yazi bafethu ngiphupha sibathathu ngala sihleli nje kanje uyayibona leyo nto leyo. Mama sihleli kanjena wena angazi ukuthi ngikhumbule kahle. Bibzala baba. Ah, vele nami bese angiyijwayele lezi zinto. Usukayinikezi phela utshwala phela. Angiyijwayele. Five, donsa amathuba. Amathuba. Hayi, awuthi ke ngive. Kodwa ngiyijwayele. Two kuphela, two kuphela. Mfethu ukayinikezi lo tshwala mfethu ukayinika uzuyinikeze phela utshwala. Ish ish ish. Donsa my son. Wee. Donsa my son, donsa my son. Yangena ke manje. Yangena. Man, man, man. Donsa ukugcina boy. Last one, Mfethu. last one. Last one boy yam. Last one boy yam. Last one boy yam. Mfethu ukayinikezi lo tshwala Last one mfethu. boy. Last one boy. Hayi, Last one boy. Mashat, mashat. Ngikukhuzile. Ngikukhuzanga. Ngikukhuzile. Ish ina boy. Ish ish. Ina boy. Boy, boy, boy. Bukza boy. Bukza boy. Ish ngikukhuzile. Ngikukhuzile mfethu. Ish muke Boy, boy, boy. Amanzi, amanzi, shisa mfethu amanzi, ngikukhuzile mfethu. Mfethu, mfethu ungayenzi mfethu leyo nto mfethu. Mfethu, ngikukhuzile mfethu. Ngikukhuzanga yini? Angikhuza, ngikukhuzile mfethu. Ish, ish mfethu. Mfethu, muke, muke boy, muke. Ah, sithela mfethu, sithela mfethu, sifaka mfethu enkingeni. Hayi, sithela mfethu. Fona ambulance. Fona ambulance. Keep it fona ambulance mfethu. Ish, ish, sithela mfethu, sithela. Shape, mfethu. Asasuyeka mfethu sule. Umbulele mfethu wena vele. Ish, ish. Akungitshela. Le kule hub yakho bese ufake ingempela vele ufake Uyazi inje. nje mfethu, uyazi. Ngithe fahla inhlabathi zolwandle Ish lapha. yasabonaka, athi abona nayo ke lento yakho le, lathi ayibonaka. Ish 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 ish. Mntwana, mfethu. Ngikukhuzile kodwa, ngikukhuzile. Buka ke mali umuntu sefile mfethu. Ish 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 ish. Ish, Mfethu, mfethu, mfethu. Ish kodwa ngikukhuzile. Mfethu, mfethu, my boy. Ngikukhuzile. Ish. Aphethe ngenzeni mfethu leyo nto mfethu. Oh, mfethu. Boy mfethu, mayisize neplan baba. Ah, we. Ish. Indoda mfethu azasifaka phela into ey'nkingeni mfethu. Hayi, ish, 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 ish. Hayi boy ngeke mfethu asami songiqipha. Mfethu kosiza lokho mfethu. Kosiza mfethu manje siboshwe. Sobe singabonanga umuntu lapha la akekho umuntu ozosibona. Imfihlo yethu izohlala ngaphakathi kithi le boy. Mfethu silethe esigana bese ukuthi akekho umuntu ozosibona lapha. Mfethu, mfethu, mfethu. Siphephe kangakanani thina mfethu? Mfethu, nawe mfethu. Hayi mfethu, ngeke akekho umuntu ozosibona. Mfethu asifaka mfethu ey'nkingeni mfethu. Ngenxa yakho ngihlezi ngikuza ngento yakho le. Yo, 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 yo. Yabona mfethu ish ish ish. Sis. Kodwa yazi ukuthi ngiqinisile mfethu. Sivele sami sumgqiba mfana. Hayi akukho kuyo. Sami sumgqiba mfethu. Ish ish ngeke mfethu ish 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 ish. Nawe ke mfethu. Ah. Hiba. Jesu ngcwele. Usithembise nophakamani phela labaya. Hawu Jehova. He wena uthi qopha uthi qopha ividiyo ngeke. Hawu wena lo. Hawu ngeke ngizoba kuthatha impela lobufakazi angeke ngize ngiyeke. Hawu Jesu. Hawe ma, kuyadingeka ukulungiswa. Leli zokusalungile. Oh Jesu. Hawu Simangade. Azangidela ukubuka le video. Oh ha. Yeba nesibindi labafana laba. Bayogqiba umuntu. Ngabe ubani abamgqibayo? Hayi man. Umukelani mabaso labamgqibayo. Phela umukelani ulahlekile. Ingabe ngizokwenza njani ngale video? Ngemaphoyiseni? Wazisa ugogo? Hayi ngeke. Ngcono ngingaqondi ngeke. Hayi, ngingaqonda impela. Azongitshela. Engabe ushonephi ubafo egogo yazi lento siqala ukukhathaza impela la ekhaya. Eyi nami ngiphatheke kabi inkosi yami ngomfana wami ukuthi kaze washonaphi. Umoya wami sewuphatheke kabi nje angisazi ukuthi kufanele ngenzeni. Ngiyadideka gogo ngoba uwumuntu othi uma kuthi uhambile wayophuza uyabuya nkosi yami noma kuthiwa udaye kangakanani kodwa ngamanga uma engabuyi kuze kuphele insuku ey'ngaka. Hayi kuyinkinga lokhu mntanami ngoba nami ngididekile ngempela sengize ngicabanga ukuya esiphoyiseni ukuthi ngiyobikela amaphoyisa ngoba phela sokuze kube yilesi khathi lutho ukuthi akatholakala akabonakali. Awucabangi kodwa gogo ukuthi siyaphuthuma ngamaphoyisa kodwa? Hhayi uma ngizoyela mina-ke mina engizoyela ngiyokhulumela nawo amaphoyisa ngesiteshini samaphoyisa ngiyokhuluma ngoba phela sokungaze kube yilesi khathi engabonakali. Kusho ukuthi gogo sungazama wona amaphoyisa mhlawumbe azosilekelela simthole. Impela kuzoba njalo. Kuzoba njalo. Isibindi esingaka. Ungawaphenduli wayikhipha budlabha kheles wasephenduka ibheka le. Eyini webantu? Savela isimayo sathi hi. Sathi hello mfethu. Angithatha. Ubongile. Angithatha. Uyabonga ulizile. Angithatha budlabha Kheles. khona. Yini nakukhohlaza bafana nini? Hayi bo. Nihleli la, nihleli nethezekile. Isalukazi sabantu lapha sibhizi sifunana nomzukulu waso nina nihleli la. Mana wo. Uthini lo muntu? Nethezekile. Thini kithi? Mana wo ma wo wo. Ukhuluma ngani kahle kahle ngempela? Eh? Ngikhuluma ngala manyala nina nobabili nawenza. Nahamba nayogqiba amukelani lapha. Uyathi ke ekhaya wena. Lani ke la. Oh lapha lo. Ngizosiza ukuthi nihambe nakulesa salukwazi lesi. Lalela nayo kasungu. Ngiyoxolisa ngale manyala Hayi bo. wenza kusona lesa salukwazi. Uma ngingakwenzi lokho ngizosasa nayo ivideo lela. Ticket. Wena wena TK buka lento kanjani? Ma ticket siyacela. Lalela. Angisafuni kwakuzwa, ngicela nimeni kanje. Awu, Angisafuni kwakuzwa. Hambani Ukhuluma kulesa naye salukwazi. mfethu. Hambani kulesa salukwazi. Manje nayi kulesa salukwazi thatha lobufakazi lobu ngibuse amaphoyiseni. Asikade amaphoyisa thina sizoya. Angisho sithi amaphoyisa. Siyacela ticket. Ukuthi ngeke Ukuthi okwenzeka laphana uyazi ukuthi ngeke uqonde. Kahle kahle Kodwa ngisafuna lo bufakazi Lalela, wo wo. Khipha le wo, nto le. eh, wo, angisafune ukuzwa lutho njengamanje. Njengamanje ayikho into engifuna ukuyizwa. Mina hambani kulesa salukwazi. Okanye mina ngizohamba ngiye emaphoyiseni. Hayi bo sis. Ngitshela wena. Hayi bo. Yabona umbulali njengoba ngikutshela umbona nje la ubhalwa siphongweni ukuthi Babhokile umbulali. phela ababulali Hawu, le nsuku. ngiyakutshela wena. Washo naku TV kuyashiwo nje ukuthi Kuyashiwo. nonkunzi uyakhumbula wathi nje Yebo. umbulali umbona esiphongweni. Ave bebhekana. Nje Bayathanda ukubheka. asaphathi mase zophuma iqiniso Asikho safe sis. Mase sibuka kanje. Uthi, Asikho uthi, safe. uthi, Sithule, sithule, asale sesivana ntombi. Yabo, asale sesiqhubeka. Asale sesiqhubeka ngendlela singaze sigaxeke. Inokuza. Wena uyamkholwa lo ntombazane lona? Uyamkholwa? Hayi mina ngimkholwa. Hayi mina ngimkholwa. Uqala umuntu mfethu akana ngisho ifoni. Uyamkholwa kodwa lo muntu. Uyambona umuntu usunjani mfethu? Hayi mfethu, hayi umi kancane ndoda nawe. Eyi mfethu. Konke akushilo kwenzeka, akwenzeka. Kwenzeka vele. Kodwa sinabo ubufakazi bokuthi ngempela lento wayenza. Yabo. Hayi ngeke ndoda. Lo muntu ukhuluma ngento akayaziyo. Unabufakazi bakhe mfethu hayi. Ish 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 mfethu. Khala mfethu wami. Hayi nayi yami iyakhala ngazi ubani ke manje lona. Ngisho sengibheke la. Hayi bo, hayi bo. Endoda. Bo, hayi bo. Ish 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 ish. Bafana ngathi ifika ohlanye. We, lesi silima lesi fethu. We. Yabona mfethu manje. Ish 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 ndoda. Bhuti, lalela bhuti esisele manje. Iyodwa. Iyodwa. Ndoda, sisenkingeni la ngempela, sisenkingeni mfethu, sisenkingeni mfethu. We, sir, sir. Hayi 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 hayi. Man P, isena iyodwa njengamanje. Siyahamba siyokwenza ubulungiswa. Uyahlanya wena. Uyahlanya Iyiphi enye indlela? Ngiboshwe mina. Ngiboshwe. Hawu uyahlanya ngeke kwenzekeke lokho. Ngeke. Senze njani? Hayi ngeke mfana, sivele sibaleke mfana. Angeke sibaleke sivele sibhuntshile uyabona nje. Asambe. Uma ukuthi siyafa siyofa sonke. Ngeke ngeke mfana. Eyi. Mawuze mhlawumbe uzokhuluma naye lo magogo wakhona lo mina ngeke ngeke mina ngempela hayi mfana ngilapho mina. Mina wethu asambe siyozijuba. Asambe siyofela khona uma ukuthi siyofa. Hey. Sobachazele okwenzeka kwaba yiliphutha. Ongakholwa uyoba kakhulu angani. Hey, sanibona ntombi endala niyaphila. Siyaphila abantu bami nina njani? Asikhona gogo, hayi sikhona siyaphila. Hayi sizokubona nje ntombi endala. Yebo bantu bami. Hayi kuyabheda thina la ekhaya sihleli nje abantu bami silahlekelwe indodana lapha ilokhu yahamba sazi ukuthi kwenzeka kanjani. Sihleli nje sithe ukuthi silalele kodwa hayi asiboni umehluko, asiboni lutho, asizwa namkhondo, asizwa lutho. Kodwa ngokuthi uNkulunkulu uyazi yena sithatha konke abantu bami sikubhekise enkosini ngoba phela ayikho into esizoyenza ngaphandle. Eh, hayi nakho hayi besithi inkosi yami la asike sizokutshela nje olunye udaba la oluthanda ukuba serious wegogo. Kodwa ke hayi umnewethu nangi la gogo uzoke kuchazele kahle ngalo lolu daba lolu ukuthi kahle kahle size ngani lapha kuwo. Hlale udabeni ke mntana mntana. Eyi, wentombi endala eyi, soqala ngokuxolisa. Siyaxolisa impela kakhulu ngokwenzeka. Kwaba yiliphutha kahle kahle. Okusho ukuthi nje empeleni ulokhuzana umukelana uwumuntu ongasekho emhlabeni. Webantu aba. Hayibo. Hawu. Hayi kunjalo impela. Sani kuzongikhuphulela iBP nina abantwana. Kwenzeke kanjani lokho? Ukuphi yena? Ah, Nkosi yami yazi. Ish. Ewavele Nkosi yami samgqiba lapha. Uwumuntu owavele wafika nezidakamizwa. Sabathe siyamkhuza siyamkhuza. Wathi yena hayi usasemusha yena usa-enjoya usadla ubusha bakhe. Hawu masithi sithi sisanake lokho esimbona nangu umuntu uyabhibhidla lapha phansi. Gogo nathi sisaba ukuyisho le nto le manje sisenje eyi asike size lapha kuwe nje siye sikutshela lolu daba lolu gogo uma sicela usixolele ngale ngale senzo lesi. Siyaxolisa kakhulu ngesenzo sethu asiyiqhini. Hawu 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 hawu. Manje abantu abami into ezothiwani lena emayi kanje? Osokufanele ngikwenze mina manje sokufuneka ngithathe amanzi ngize namanzi kuzophuzwa phela. Singena esimeni senhlambuluko kahle kahle. Senze namgciba umntwana. Kanjani nje abantu abami? Hawu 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 imikhuba imihlola yini lena? Ngizwani ngamadlebe ami ngiyisalukwazi ngigugile. Awu hayi. Funeka ngilokhu ngize namanzi. Funa ngize namanzi bantu abami sophuza. Ehhe, akukho futhi okuzokwenziwa phela sobe sathini. Hayi ngisukumeke. Landa amanzi. Ngavele ngaphaphama-ke cabanga. Yabona le ndaba yakho kulele mini. Ngiyakutshela nazi. Uzomila impo. Nazi. Uzophaphama singasekho ngiyakutshela. Esathukazi kanje. Hayi wena ke indaba yakho ayisesakile. Yakushiwa mabo nje. Hayi. Hey washo ke ntukathi. Ukuthi bethethu yasibuxula ngamanzi abila. Cabanga asibuye hayibo. Cishe lapha nile. Ngenxa yalo muntu lo. Cishe lapha. Hayi. Hayi.